Tsalwa leri nga ri funda tolo ka 1 Corinthians chapter 14, funda verse 7 na 8. Amen. Now about the gifts of the Spirit, brothers and sisters, I don't want you to be uninformed. You know that when you were pagans, somehow or other, you were influenced and led astray to mute idols. Therefore, I want you to know that no one who is speaking by the Spirit of God says, "Jesus be cursed," and no one can say, "Jesus is Lord," except by the Holy Spirit. There are different kinds of gifts, but the same Spirit distributed them. There are different kinds of service, but the same Lord. There are the different kinds of working, but in all of them and in everyone, it is the same God at work. Now, to each one, the manifestation of the Spirit is given for the common good. 7. Yes. Amen. First Corinthians chapter 14 verse 7 and 8. Chapter 14 verse 7 and 8. Nice Tsonga ngayifundela. Chapter 14 verse 7 and 8. No-Elishama noBeliyada. First, sorry, ma'am. First Corinthians chapter 14 verse 7 and 8. Sorry, sorry. Angayifundela ngwana wangekuma lokuba checkela isiZulu. Nezinto ezingenamphefumulo ezikhalayo noma igenxe noma ihabhu uma zingakhali ngokwahlukeneyo kuzakwaziwa kanjani ukubethwa kwegenxe nangehabhu na? 8 ngokuba uma icilongo likhala ngezwi elingaqondakaliyo, ngubani oyakuzilungiselela ukulwa na? Amen. Even things without life, whether flute or harp, when they make a sound, unless they make a distinction and a distinction in the sounds, how will it be known that what is piped or played? For the trumpet makes an uncertain sound. Who will prepare for battle? Ayikhonele. Liyaphila Nkosi izwi lakho namhlanje ntambama. Phinda futhi Nkosi ulisebenzise ukusakhe kukholweni kwethu. Baba wethu oyingcwele, vula amehlo kamoya, izindlebe usiqinise. Moya oyingcwele, inyawo zethu sifihle emseni wakho. Samukele iqiniso lezwi lakho nalokhu Nkosi othanda ukuba sikwazi njengebandla. We thank you, Father, in Jesus' mighty name. Amen. Ngifuna sichubeke bazalwane kulokhu esikhulume ngakho izolo, as I have stated ukuthi uNkulunkulu the past week ebe kunezinto nje akarani yambulela so vuyisela ndzhaku ka issue ya ti-spiritual gifts. Hallelujah, amen. Now izolo sikhulume kakhulu ukuthi izipho zethu zifana ama-instruments. uPaul uthi awanampilo, kodwa lokho kumele kuphume kuwo, mele kusende i-communication emhlambini waNkulunkulu, emabuthweni waNkulunkulu. Sakhuluma kakhulu ukuthi there's a difference between umsindo and a melody, a sound le edinga kulandelwa. Ngenza i-example encwadini kaNumbers chapter number 10 ukuthi isizwe sakwa-Israyeli namabutho aso bebalinda ukukhala kweqilongo ukuze bathathe an action. Bebangayithathi a move noma an action kungazange kwaqala kwakhala iqilongo. Icilongo yilona beletha i-direction ne-order phakathi kwesizwe saNkulunkulu. So Paul ufananisa ke izipho zethu njengamaqilongo noma njengama instruments adinga ukusetshenziswa ngendlela e-right. My emphasis was in that ukuthi instruments noma singathi spiritual gifts have to be correctly used. Amen, bazalwane. They have to be used correctly because uma zingasetshenziswa ngendlela e-correct izipho, kuba nenkinga ebakhona phakathi ebandleni, emzimbeni kaKristu. Kuba nezinto ezingafinyeleleki uNkulunkulu afuna ukuzi-achieve nezipho just because izipho azisetshenziswa ngendlela e-correct. So now ngifuna ukuthi we start from this angle because I wish ukuthi uNkulunkulu angasinceda la we are able to administer and operate well ngokwezipho zethu. Hallelujah. Because gifts tifanele tivana an administration, fanele tivana a proper way of operation. Ilona loyo asebenze ngokwesipho uNkulunkulu amnikeze sona, angaphikisani nomuntu, enze nje lokhu uNkulunkulu amnikeze kona, enze lokhu uNkulunkulu amnikeze umthwalo for kona for ibandla. Now uverse 1 kalo chapter 12 kula ngifuna sisukele khona, uthi, "Now concerning spiritual gifts, brethren, I don't want you to be ignorant." Okusho ukuthi okwenza ukuthi kungabe nendlela e-right yoku-administer ama-gifts, ukusebenza, ukudedelana kwezipho ebandleni likaKristu kwenziwa i-ignorance, ukungazi. Haleluya. Noma uma usuthi uyazi, ungakwenzi lokho kumele ukwenze ngenxa yolwazi lwakho. Amen. So uthi la Paul, "Concerning spiritual gifts, I don't want you to be ignorant." Angifuni ningazi. Okusho ukuthi, bazalwane, okuzowenza kube ne-activation yama-gifts phakathi kwethu nama-gifts a-operate, yilona lo yenze a-operate ngokweline yakhe, ngokomzila we-gift yakhe. Funa sibe na more knowledge about gifts, singawathathi nje sindlule. Need to take them one by one. Hallelujah. Yes, we need to take them ministry by ministry. Hallelujah. How does this gift operate? Praise the name of the Lord. Lokho kuzasisiza ukuthi ekugcineni sikwazi ukuthi siwasebenzise ngendlela e-right. Uverse 4, just nje ngidlule, uthi, "There are diversities of activities, but in the same God who works." Sorry, there are diversities of gifts, but the same Spirit. La inota sweswo sikunothe lo, there are diversities of gifts, but the same Spirit. Number two, there are differences of ministries, but the same Lord. Hallelujah. There are differences of ministries, but the same Lord, and there are diversities of activities, but in the same God who works in all. Uma uthi uyayibuka lento, I think this is what should give us a common ground. Understanding one another, even In the issues of diversity, siqondane ekuhlukeni kwethu, ukuthi noma sihlukile, noma izipho njengale athini, isandla somuntu, angithi sineminwe engalingani. Haleluya. So ama gifts na angokuhluka, but lokho akusho ukuthi they should not work in harmony. Haleluya. Mele izitho, I mean, izipho zikamoya zisebenzisane na noma zingafani, noma zihlukile. Yini into enza ukuthi noma zingafani kodwa zisebenzisane? What is the common ground? The same Spirit, the same Lord. Haleluya. Kuyafana nokuthi uyinyawo uzonda isandla, kanti igazi elisesandleni lifana negazi elisenyaweni. Haleluya. Ulizondelani? Ngoba the same blood is the same blood. Izolo ngenze a sensitive example, if you remember. Amen. Ngathi angiqondanga ukuba snacks, but izitho zomzimba wethu zonke zibalulekile. Hayi, kunalabo bramehlo no brampumulo, laba bafihlwa, laba bahlala bala, and mawubabona ungazi kube yibo abathandekayo ngoba bayabonaka, kodwa kunezitho ezingekho public kodwa zibalulekile as much as isitho lesi esisebaleni esibonwa ibo bonke abantu. Hallelujah. Yeah, now there are different types of gifts, the same Spirit, different types of ministries, the same Lord or the same Spirit, and operations. Ama operations wethu, bazalwane, awafani. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu unjani, bazalwane? Ayi, ulalweni, uNkulunkulu unjani? Munye. Yeah. Now ngicela ukuthi, because today I want to talk about that general administration and operation of gifts. Leswi lava vulavulaka hi swona nje today, general administration and operation of gifts, ukusebenza nje okugeneral kwezipho. Haleluya. Esidinga ukuba sikwazi, ngoba noma singazi izipho ukuthi ziningi kangakanani, but if we don't understand their administration, there will be a confusion. Hello. For example, le verse engilifundile la izolo, u1 Corinthians chapter 14. It's not really about instruments. Paul was not teaching about instruments, but he was teaching about gifts, exazulula udaba lwesipho sokukhuluma ngezilimi na nokuinterpreta izilimi. Hallo. Now uma uPaul ekhuluma, ulanda enye into ukuthi it's for no use ukuthi isipho si-operate emzimbeni kaKristu. Ngoba swi nga hi lahlekeli, leswi a swi pfuni nchumu ku ri enyiko loko ri ne nyiko leyi u nga nyikiwa hi Xikwembu yi tirha, mara yi nga edify, yi nga profit the church. Amen. Okay, ithi ngenze so. Kunezipho zikamoya ezakha ibandla individually, bese kube nezipho zikamoya ezisakha corporately. Ey, ithi ngiphinde: kunezipho zikamoya ezisakha individually, okusho ukuthi leso sipho uma sisebenza kuwe, sikhona sikwakha wena njengelunga. For example, njengesandla, sikwakhe wena uyilunga lomzimba, ukuthi lesandla lesi sibe njani, singabi isandla esingekho healthy, ngoba uma singekho healthy, ezinye izitho emzimbeni ngeke zikwazi ukuba zibenefite from isitho esingakhekanga. Oh, I think we can follow that now. For example, okay, mangihle ngiphinda futhi. E voko leri loko ri nga ri ni matimba, ri nga ri active, ri nga ri healthy, how can then it make other members of the body to be healthy and edified? Amen. Naso lesi sitho siyadinga ukwakheka before siyoakha abanye. Ngokwaso it needs to be in a proper condition. Hayi buti, amen. Mele sikwazi ukuba healthy ukuze sizowenza abanye babe njani? Babe healthy. Alright, ayivuyeleni ke bazalwane, ayivuyeleni. La uPaul uqazulula ke lento ukuthi kusiza ukuthi wena uprofeta, ngithi okay, ukhulume ngezilimi anenteme kunetinyiko leti kuyaka individual ane sethi ya kunaleti yakaka corporately. Amen. All right, so isipho se the gift of tongues, kuneyilimi ezakha umzalwane. Mawufunda is the book of Titus, lithi pray so that you build yourself on them, you pray in the Spirit to build yourself in your spirit. In other words, kunezilimi ezikwakha mawuzikhuluma zingadingi ukutolikwa. Two, kunezilimi ezithi nazi bathini, zi-operate noma ukhuluma ngazo zidinga ukutolikwa, zidinga i-interpretation. Why zidinga i-interpretation? Ngoba lezi zilimi aziqondananga nokukwakha wena ozikhulumayo kuphelele lapho, but mawuzikhuluma ukutolikwa kwazo, it's for the edification of the church. Sindlula kahle lapho. Kunetindzimi leti munhu loko a khongela hi to akadingi kutolika, akadingi ukuthi zitoliwe. So uPaul la ebecazulula ke that type of a dilemma, ngoba abantu bebathi, "Hayi musinangu lo mzalwane uthandaza ngezilimi, why lezilimi zingatolikwa?" The other churches, they will tell you that speaking in tongues, it's for the private, endaweni yale xihundleni khongela hi tindzimi. Na Paul wa vula la a ku swi pfuna yini ku vulavula hi tindzimi publicly ti tlhela ti nga tolikiwi? Because vanhu lava va nga yingisela, they don't benefit anything. Allo, so nayi le indaba. It's not that uNkulunkulu akafuni noma zi-wrong ilimi lezi ezingatolikwa, but when we come sesihlangene, kufuneka into ezosakha, ezosi edify thina sonke. For example, bazalwane, lo memoni vita sweswinyana umfundisi gomela khongela tindzimi sensunu mandara boshikana erebosiyana rabakoshiyana, amen. Loko mu ku amen, mvulela yi amen. Oh, nithi akube njalo. Yini okube njalo? Nikuzwile, niyakuqonda lokho engikushilo? You see, so kunezipho ezi edifya umuntu umzalwane individually, amen. Bese kuba nezipho ezi edifya ibandla corporately lokho ihlangene iri hinkwerhu. So hallelujah. So that's why athi uPaul, bazalwane, uma bekuya ngami ngathi thandazelani nifise ukuprofeta. Why athi loko a swi ya hi mehe, khongelelani ku veni mi kota ku profeta? U ri loko a swi ya hi mehe a ni ta ku mi kota ku profeta hinkwenu, ngoba bazalwane, ilimi zitolikwa, it's equals to prophecy. Thiphinde, ilimi plus interpretation, it's equals to prophecy. And umsebenzi weprophecy yini? It's to edify the church. We are not saying it's wrong ukuthi umzalwane angakhuluma ngezilimi, akhuluma akhulume akhulume afike ekugcineni zingadolikwanga. Kusho ukuthi naye, kusho ukuthi uma ekhuleke zingatolikwa, bekhuluma, lithi babe ukhuluma yena noNkulunkulu, uNkulunkulu uyamzwisisa, but thina we have not been edified in that. uNkulunkulu beka edifya yena individually. Ameni. Amen. But uma zitolikwa, kusho ukuthi hayi, akusiyi message yakhe lo, kodwa imessage yethu. Ndlula kahle, abazali? Amen. Yes, so kunale I was just trying to show ukuthi kunalezo zipho eziba okay. For athi nenze another example, ngoba ngaphelela kule yezilimi kuphela. There is prophecy, ngake ngayikhuluma le. Kune prophecy, kunama visions, kunama trends, amen, uNkulunkulu amnikayo umuntu, not for the edification of the corporate church, but it's for you individually. Kune-prophecy leXikwembu xi ku nyikaka yoho, hayi ku uma ekumbulela eyokuthi uhambe uyotshela abantu. Ameni. Amen. Ngoba another thing, ngizongena kule administration, sengena straight ka operation of gifts. Ngikhomba ukuthi ngibonisa ukuthi enye yeyinkinga edalekayo entweni yezipho zikamoya idalwa ilento yokuthi singaqondi ukuthi uNkulunkulu sinikeleni izipho. Amen. Do you know that there are a lot of people who have been embarrassed who were not supposed to be embarrassed by the operation of spiritual gifts? Kunevanhu lava va nga vavisiwa, va limaziwa ku-operate ti-gift, kasi uNkulunkulu akaqondanga ukuthi uma izipho zisebenza asihlambalaze, but bakhona abantu abasebenzisa izipho ukuhlambalaza abanye. Amen. Washoda namhlanje. Amen. Amen. Yeah. Bakhona abasebenzisa izipho ukuhlambalaza abanye, ukuthi ngifuna ukuprova ukuthi akusumzalwane ngempela lo. I'll show you. Bese when we are somewhere spiritual, because umuntu angaqondi ukuthi isipho, it's not for him, it's not for his ego, it's not for his benefit, but it's for the edification of the church. Ibandla mele lambule lakheke ngokuoperate kwesipho, but abanye izipho zabo mazi operate they humiliate other people. When they operate, when they administer their gifts, they end up hating other people. Kunjengokuthi uma uzongikhomba mina uwrong wami, sithi amen. Uma uzongikhomba uwrong wami, do you know that kukhona ukuthi uthi umuntu umbonisa i-wrong yakhe, ugcine umlimazile, ugcine umluzile? Kube kukhona ukuthi umuntu umkhombe i-wrong yakhe, ayibone ngempela i-wrong ayenzile, and after that ekugcineni aphinda akubonge, abonge noNkulunkulu, athi, "Yazi, bengithi ngiyabona kanti angiboni, kodwa ngendlela ongikhombe ngayo." Uthi wamuna ndlela lo unganikhombisayo makweru undiyakile. In other words, ndisendijonzile name swaku loko ni fanele ni correcta munhu wo karhi, ni mcorrectisa ku yini. Baningi abantu esithe siyabacorrecta kanti siyabalimaza. Amen. Amen. Sindlula kahle? Amen. Okay, there asingene ke. Okay, izipho, mawuya ngokuka First Corinthians chapter 12 esimfundile, uPaul la usifundisa ukuthi there are nine gifts, nine spiritual gifts. Amen, amen. Amen. Yes, there are nine spiritual gifts, kodwa lama nine spiritual gifts singawa groupa into three. One, kunama gifts abizwa ukuthi ama gifts of revelation. Number two, kunama gifts abizwa ukuthi ama gifts of power. Number three, kunama gifts of inspiration. Amen. Gifts of revelation, gifts of power, gifts of inspiration. Amen. Amen. Now angithi singawa ngama endla kanharhu kanharhu. What are gifts of revelation? One, kuna word of wisdom. Two, word of knowledge. Three, discerning of spirits. Izwi lokuhlakanipha, izwi lolwazi, nesipho lesi sokuhlola imimoya. Iyahlolwa imimoya, wazalwa. Amen. Amen. Must discern, and when this gift is in operation, uyandlula ekutheni what fruits has this gift that is in operation has produced, because thina kakhulu sinyakaziswa ukuthi yo, lo muntu wazi yonke into ngami, singabheki isource yokuthi uyitholaphi lento noma lamandla amnikeza irevelation yokukutshela konke ngawe avela kuphi. So abantu bakithi, once umuntu angavela kutshela into yakho yonke, atshela uzalwa ubani wena, udleni ekuseni, futhi wena ugcokeni, ugcoka amakawusi anjani. Amen, bazalwane. Uvela uthi, Yo, this one is a great man of God. Yo, Mike lo angatlanga nga buku leliya lo wa handza sesi wa handza mo." Amen, haleluya. Ithi ngisho ayi makakuhandza, bazalwane, ayi makakuhandza handza lava nandzu wa Xikwembu. O twa n'wana wa Xikwembu ku a nga voni nchumu, a ku, "Hey man, disturba man, endlani pongo." Muprofita yi provokiwa hi pongo, se mi endle pongo, se ko se profita wa kolomu ku porofeto, se ko manje a hlanganisaka, wa vona swa ku laha ku tlangiwa e guessing game laya, a hi mhaka ku handza, kuya ngokuthi umuphi umoya omchasayo. Bayachaswa abantu ngaphandle, my God, bayachasa abantu ngaphandle. So it's not about abanye bayashumayela, abadlali. Amen. Amen. Abanye bayashumayela, abanye bayaqula. Amen. Abanye benza imihlolo, mayitive emhlolo, bazalwane, enjumla wemhlolo, awuwenzi umhlolo, umuntu akuyi ngemihlola, akuyi ngokuthi bakutshela ukuthi izolo udleni ebusuku. Check the spirit behind. So we need the discerning of spirits, kuhlolwa kwemimoya. Let me tell you, bazalwane, ukuhlolwa kwemimoya, ngisangithi I'm just hinting from kuze nafika le makumu. We need to know what to use to test spirits. Mele sazi ukuthi uma umuntu esetshenziswa noma enesipho noma ezipresenta njengosetshenziswa uNkulunkulu, which tools do we use? Do we use our feelings? Phela uma sebenzisa ama feelings ethu noma ama emotions wethu ukujudge ukuthi umuntu uwumuntu kaNkulunkulu, kuyenzeka wena spiritually you are low. Okay, ithi ngiyeke leyo ukuthi you are spiritually low. Kuyenzeka wena awuzizwa kahle emzimbeni. Okay, for example, kuyenzeka bakukwatisile ekhaya. So are we going to use the same emotions? Andokuthi abazalwane, angeke usuka ukanziwini, sewungena ndlwini ya Xikwembu, se ku yime munhu phambi ka wena lweyi a tirhisiwaka ma ni tirhisa that language, a na a se swi tiva wena swa ku yi tirhisa hi Xikwembu kumbe hi moya wa vubihi, a wu se swi tiva wena, mara ku na leswi u swi twaka, your emotions, va ku kwatisile kaya. Oh, okay, va ku kwatisile entirhweni, mara se u te ekerekeni kumbe ke ku na munhu loyi a operataka o operatayo phambi kwakho, usebenzisa zona yona le mizwa, the same emotions. That you have used to express ukukwatiswa kwakho, ukujaja lo ume phambi kwakho ukuthi ume ngomoya kaNkulunkulu noma ngomoya wabaphansi. So I know we don't use emotions to judge. Hi ku hi ntumbuluko hi na swo leswi swa ku vhele ku ne vanhu van'wani ni hlaya hi ntumbuluko, a ni se vulavula hi Vukreste, ni hlaya hi ntumbuluko, ku ne vanhu van'wani vhele a hi ti-type ta hina ta ku hi nga ti pfumelela ti yima phambi ka hina ti vulavula. Okay, we hi ni vanhu lava hina hi va, okay, ni ti-preferences ta hina. So can you use imizwa to judge? Hayi mngani, mina ngimzwile vele, ngizwile ukuthi hayi lo, hayi, something wrong ngaye, ene akuvamanga ukuthi kube wrong uma into ongayisola vele, akuvamanga ukuthi vele ibe akuyi ngemizwa yakho. The Holy Spirit must be active. Amen. Kwalokuthi bafanele aba active, the senses tamoya ba so active ekutheni umuntu umbambe spiritual, isipho sibambe spiritual, uphinde futhi uye nasemibhalweni, ngoba ezinye izinto, ngoba thina asizazi. Let me say this: akusho ukuthi uma into wena ungakazi uhlangane nayo eBhayibhelini, because of your ignorance, vele leyo nto ayikho. Okusho ukuthi we have a responsibility, we have a greatest task njengabazalwane ukuthi iBhayibheli silazi, ngoba uyophikisa ngelinye ilanga into ekhona eBhayibhelini, uyiphikise ngoba wena uyazi, abayaziyo bangayiphikisi ngoba bake bahlangana nayo. So uyabona ukuthi umzalwane ongalifunda iBhayibheli akusumzalwane ongamthemba ukuthi angahlola imimoya. Amen, bazalwane. Nje ungamthemba wemunhu wa Bhayibheli angayifundi, afika atakubjela swa hayi nandzo Xikwembu lexiya, e-e, liya ayi prophecy leyi taka hi le ka Xikwembu liya. Uyazi njani ngoba walifunda iBhayibheli? Okay, umuntu ongathandazi futhi, ngamthemba umuntu ongathandazi ukuthi angahlola imimoya? Gifts of power. One, it's gift of faith, gift of healing, working of miracles. Amen. Amen. Gift of faith, gift of healings, working of miracles. It's not gift of healing, gift of healings. Then the last classification, gifts of inspiration. Gifts of inspiration, prophecy, tongues, or different kinds of tongues. See, noma number 3, interpretation of tongues. Ile nto besikhuluma ngayo ukuthi kunezilimi eziqondane nawe individually, kunezilimi ezebandla. Amen. Amen. Then kune interpretation. Ndlula kahle musi, bazalwane. Amen. Kambe te first class yini? Gifts of, they are gifts of revelation. Starting the second class, they are gifts of power. Number 3, gifts of inspiration. Yebo bazalwane, sikholelwa ukuthi uNkulunkulu, he does inspire, he does reveal, uyazembula, asi lava right interpretation ya rito leriwa. Loko munhu aku, loko hi khuluma hi inspiration, hi vulavula hi ku hlahlavuteriwa, right? Yes, hlahlavuteriwa. Singakhulumi mele bazalwane phakathi kwethu sibe nalesi sipho esingakwazi just ukusiyeka sila, kodwa isipho esikwazi ukuthatha ibandla, ibandla likwazi ukubona izinto zisekude nokufika, sibone u2027. Manje. Hallelujah. Amen. Okay. Administration and operation of gifts. Ku va tinyiko ti kota ku operate kahle. Hi fanele number 1 hi tiva the intention ya Xikwembu ku ri God always intends to benefit his own people. God always intends to benefit his own people. Amen. Siyachaya wacha Maroma sweswi la munhu. Amen. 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 Ya famba kahle msibazana. No, singakhohlwa. Gifts have to be correctly used. They should operate. Mele izipho sebenze kahle zingashayisani. Phakathi njengoba sinezipho ezihlukeneyo. So into yokuqala mfundisi angithi ngisengizishilo phela lezi zipho ukuthi kunasiphi isipho kunasiphi isipho bengenzela lokho ukuthi sikwazi uku-understand their administration and operation. We need to understand that as they operate inhloso kaNkulunkulu ukubenefita his people. Ange amen. Amen. Akubenefit mani. For example, when I'm here, it's not for my benefit. It's totally wrong if I think uNkulunkulu mina ungisebenzisela ukuthi nibenefite mina. Amen. Amen. Mele abantu nesipho sami. Amen. Amen. Ba benefit. Vanhu va kuyohanya wa tiva mara ya wena sesi. Amen. Amen. Va make mani a hanya hi nkonzo leyi Xikwembu xi nga yi veka ehenhla ka vutomi bya wena. Amen. Amen. God intends ukuba his people to benefit his people. Amen. Amen. Kube naloku esikuzuzayo from God. Amen. Amen. Kuna swin'wana leswi lavaka ku pfala eka swona bazalwane. Kombela mi fundela chapter verse 7 kwala ka chapter 12. Senda ku wrap up. Kepha yilowo nalowo uphiwa ukubonakalisa umoya kube ngokukusiza. But the manifestation of the Spirit is given to each one for the profit of all. For the profit of all. Amen. Amen. Omemindlela chapter 14 verse 26. Chapter 14 verse 26. Kunjani pho bazalwane uma nibuthana yilowo nalowo uba nehubo noma isifundiso noma ukwambula noma izilimi noma ukuhumusha konke akwenzelwe ukwakhiwa kwebandla. Konke kwenzelweni bazalwane. We read this verse as they say ku ahlaya verse intolo kuya ntolovelo. Hey! Ay a ri kona rito leri ri nkwatisaka leri ra ntolovelo. Hey, anti kumwe bazalwane ri nkwatisa na ra ntolovelo. Ngoba ekujwayeleni kuningi okulahlekayo. Amen. Amen. So uyayifunda la uri la fanele ku endliwa hinkwaswo for the edification of what? Of the church. So iBhayibheli it urges that uma izipho zi-operate, angithi manje sibheka lento yoku-administer and how gifts operate. Izipho they have to edify and strengthen the church. These gifts are never intended to embarrass, sengikhulumile, to embarrass or hurt or to tear down. All operations of these gifts should be judged in this light. Sibona ngani ukuthi lesi sipho, njengoba lo muntu lo emile phambi kwethu e-operate, esebenza ngokuya uthi uNkulunkulu unike isipho, simbona njani ukuthi lo lesi sipho sivela kuNkulunkulu and sisetshenziswa right? Wana abazalwane kumele babe strengthened. Wena lo athi, yazi bengibuthakathaka, yazi bengingenamandla, ngithi ngiyenkonzweni, kodwa emva kokuphuma enkonzweni sengizizwa nginamandla. Oyicaphela lento yokuthi uye enkonzweni ubuye udiscouraged. You come from the presence of God, mara uhuma uri njani? Ulimele, mara uhuma ntweni yakhongela. No, la kumele mawungena ulimele, uphuma uthi, yazi siphile nayi into, saphila namhlanje, saphila. So this is how these gifts have to be administered. We have to test ngako lokhu ukuthi ngabe abantu bayakheka na ngalesi sipho noma bayakhubeka. Amen. Okay, angisho mina ngoba abazalwane bona eish ngomashiphu nini va koho vanhu lava va nga immune eka ntiyiso. Oh, ngayisho engayikhuluma, yazi kunabantu aba so immune emaqinisweni eBhayibheli. Then if you are immune, uzokhubeka, but if your intentions are pure, ufuna ukumkhonza uNkulunkulu, nanoma kungakhuluma iqiniso olizwa likuhlaba likushayisa, hamba uphenduka. So I'm not talking about that, no, because kunetinyiko ta hina tifani bazalwane. Nalesi sipho esibukhali sihlukanisa isoni nesono. Amen. But bakhona ke, hey, angingala kungena today, mara itafike man, just ngiteka switsongo. Kuna what we call the imitation of gifts and manipulation of gifts. Izipho ziyakwazi ukuthi amadimoni azimanipulate too. Nawe wena ophiwe isipho ungakwazi ukuthi uimitate uNkulunkulu angakhulumanga, ufuna ukuconvince abantu ukuthi ukhulumile. Okay, kuyakwazi ukuthi isipho sakho ngaleso sikhathi uNkulunkulu akasidingi ukuthi singasebenza, but wena uziphushe ukuthi ufuna sisebenze. Abazalwane, haleluya. Angithi iyo lento lengithi me ayi makakuhanza. So ikolwanga na a title of saying I'm a prophet and impressurize lento sengathi uyopheka le prophet. Abone ngathi abantu bazom undermine uma ngaprofethanga. Sesibuza ukuthi kanti kahle kahle wena lesi prophet usivela kuwena? Ngoba uNkulunkulu uyonika izipho, uyena futhi owenza ukuthi izipho zisebenze ukwakhiwa kwebandla. So enye yezinto ke sekula ngiyakhona eyenza ukuthi izipho zingaba strengthen abantu, ingoba kusuke kuwabantu abafuna ukuoperate uNkulunkulu angakafuni ukuoperate. Oh my God. So uzobalimaza abantu ngoba uyokhuluma according to your experience. It won't be through the inspiration of the Spirit of God. Bayeza abantu bathi yo lwa ini mavuno leswi a swi profetaka swi kona swa hanya, a ni hi wo swi kaka swi profeta ku Xikwembu xa vulavula na va xi le vulavula mo. Amen vazalwana. A ndzi tshama mi va vona vanhu va ku sweke swiprofeto vazalwana. Halleluya. Yo, hayi, ngakhumbula boti. Amen. Ya, chumayelana nitlhela chumayela. Amen. Okay, nga kunomunye umngane wami, eh mangikhuluma so ngiyamkhumbula, uthi hayi, yazi kunabanye abantu bafuna ukusingenisa emoyeni ngenkani. Amen. Leswaku kwalano wa swa yes sawune plan u ta holoviloza u nghena emoyeni. Amen. Ameni. Izipho, bazalwane. Amen. They should edify, they should strengthen. So ngizama ukubonisa amanye amakhona enza abantu bangasakholelwa futhi nakwezinye izipho. Bona, bazalwane, akusho ukuthi uma bake bakuprofetha amanga, vele iprophecy vele amanga. Ameni. Nkosontweni, bazalwane. Hey. A swi vuli leswaku loko va phonyini ka we vele hinkwavo lava profetaka va phonya. A ku tive ku phonya, bazalwane. Amen. A va the munhu wa e ndi vona e va the va kanela va a hi swi tivi nandzu wa Xikwembu. Va the hayi kumbe i makhelwani wa wena wa swa province, hayi, a yi nga ri ya wena, ku ri ya se why u nga zangi u ye ka yehe makhelwane straight? U lave ku profeta makhelwane hi mehe, u la ta ni qathanisa, u ni lwisa na va makhelwani wa mehe. A nge amen sontweni. Yo, a hi pfaleni, bazalwane. Yo mhaka leyi ya Okay, hi te tinyiko ti fanele ti benefit and ti fanele ti yaka, ti fanele ti nga vavisi, ti nga embarrassi. Amen, bazalwane. No, okay, imani yakwalani because ndayedwa mama nondofostela ngafosta ngikhulume izinto eziningi, kanti kunalokhu uNkulunkulu akwenzayo. Asibuye kule nto yoku-embarrassa, ukulimaza. Amen. Phela uNkulunkulu, bazalwane, ngendlela ngayo lithi iBhayibheli, all this has to be done by ngendlela ye-order, angithi, and for the edification of the church. Amen. So isipho, bazalwane, that's why enye into bazalwane, okay, hey, ya Xikwembu a xi hi pfuneni, bazalwane. Lo swin'wana swa ta ni na swi vulavula, but I want a proper way because a ni lavi ku twakala as munhu loyi a criticizaka ti-operations ta moya. Okay, angenza i-example ngoTimothy. UTimothy ebemncane eleader ibandla elinabantu, ama-groups ahlukahlukeneyo, abantu abadala nabancane. Amen. So isipho nanoma singaba sikhulu kangakanani, sisebenze ine nelevel ephezulu. Amen. Isipho akumelanga si-impose i-disrespect. Ayingayikhuluma, azimelanga si-impose i-disrespect. Onani baza semhlaba vele lapha la kerekeni la kunevanhu lava ku one me amine level ya vatukulu ka vona o ni khulumini. Two, la kerekeni ku ne vanhu lava ku me ndi le ka level ya ku ni nga va n'wana ka vona. Van'wani va ni siya kule, va siya na vatswari va me kule. Amen. So noma uNkulunkulu angangisebenzisa kangakanani, no, I'm not saying we should not honor spiritual gifts uNkulunkulu nezinceku uNkulunkulu azilethayo phakathi kwethu, but nawe phela osetshenziswayo awuphinde futhi ubabona abantu, bahlonipha abantu, ngoba sometimes ukudla kuyaba right, kube attractive, but isitsha singekho attractive. Haleluya. Umuntu wakumunhu loyiwa ye i gifted ntsena wo kala endlela ya right ya ku approach vanhu. Umntwana loko a vulavule vanhu swa ku loyiwa munhu un'wana a nga n'wi voni. So van'wani, it's not that hi khulume swilo swa wrong, mara hi khulume swilo swa right hi ndlela ya wrong. Ameni. We need to respect. Usho ukuthi manje wena uma uphethe imessage yokuthi mina kumele ngiphenduke nani nani nani, ufike wena nje ufike uyidubule wena pa, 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 pa. Ngayithatha ngoba abanye ukuthi baya uNkulunkulu uyaba ubenzela umusa ukuthi bayabona izinto benza umuntu wakhona vele abe nepride vele. Namhla kuthiwa mesiprofeta, bazalwane. Amen, haleluya. So these things, bazalwane, ziyahambisana. Isipho silekelelwa one a healthy spiritual life. Your spiritual life must be healthy. Umuntu othandazayo, omlalelayo uMoya oyiNgcwele. Amen. Two, character counts. Evanhu van'wana va jeki character ya vona. Yathi lo muntu nakala, hey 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 hey. Enye into mani ongayibabaza mani, mawuyisondelela ayisondeleki le nto le. Haleluya. So xin'wana lexi endlaka ku veni vanhu va believer ku ri Xikwembu xa hi tirhisa, a hi ku tirhisa hi Xikwembu, mara i ku Xikwembu xi kota ku hi tirhisa njhani. Haleluya. Kombela ku pfalala namuntlha bazalwane. Amen. Leswin'wanyana hi ta swi vona another day. Praise the Lord. A ri bya ngopfu a hi ku. Amen. Amen. Ima ni vona ku so far la hi nga fika kona, ha swi kota ku landzelela, hi ta kota ku khongela. Hi ti-gift ti classify-iwa leswin'wana hi swi tshikeni, cause a hi endla intro hi leswi tolo hi nga vulavula hi swona, ku ri tinyiko ti fanele ti tirhisiwa correctly. Amen. Amen. And then hi ku a ni lavi bazalwane mi nga tivi. That's chapter 12 verse 1. A ni lavi mi nga tivi, a ni lavi mi va ignorant, fanele mi tiva ni ku me it's the information, the knowledge leyi nga na yo leyi nga ta hi pfuna ku ri gifts ti kota ku tirha correctly. Amen. And then ndiya ti teka according to their classes, ni ku ti 9 according to chapter 12. Hi ku na gifts of revelation, la ku nga word of wisdom, word of knowledge, discerning of spirit, ku hlula kwemimoya. Sathi two, there are gifts of power. There is a gift of faith, gifts of healing, working of miracles. Sathi there are gifts of inspiration, izipho zokuchasa, prophecy, different kinds of tongues, sathi interpretation of tongues. Sesathi now these gifts have to be there's a general administration of an operation of these gifts. Sathi sibona ngani ukuthi lezi zipho zisebenza kahle? Sathi God's intention is always to benefit his people. Amen, bazalwane. Swa ku Xikwembu na loko ti-gift ti operate, it's not kuveni lava va nga na tinyiko va shayina, va untouchable, because enye into leyo yokuthi uNkulunkulu akusize, akusebenzise, kodwa ube untouchable, leswaku vanhu wa va hanyisa mara a wu fikeleleki. Hambi ku ni ma-protocol lama nga kona. Amen. Amen. Halleluya. Twa munhu loko a fonele mfundhisi, va ku vutisa swa ku u yi kume kwihi phone number mina. Halleluya. U yi kume kwini? Aye, va vonile ku ku nyika nambara ya mina. No, okay, man of God, kula yi khongela, man of God, ku lava yi yambuleliwa, that's good, but angakhohlwa phela isipho sakhe asebenza ezulwini, isebenza emhlabeni. Cela sikume, ngayimbelela ibe yakhensa.